Siyanibingelela babukeli be-TV okhulumayo umqondisi umkhulu ngaphansi kwesandla sika baba umprofeti uHadebe Uzwilezwe, umprofeti ophethe ibandla lesambulo The Revelation Church of God. Babukeli, njengoba sikhumbula kuleli viki elidlule siye sanivezela isiprofeto sakhe umprofeti wakwantu baba Uzwilezwe, lapho sibona khona ukuthi ngempela umvelinqangi uThixo Mudimo Muwari thina sithi umfihlakalo usakhuluma nalabo abathumile njengoba wayekhuluma nokhokho bethu. Sibona lana esibonisa izinto ezizayo nezimo ezizayo. Sekuphakama abantu manje ngeenkulumo ezingalunganga. Umbhali lona sekahleli endabeni yokugxeka. Sibona ukuthi manje yena nabaningi sekuphakama ke manje ugxeka abaprofeti. Thokozani emakhosini. Yini eyenza abaprofeti benze abantu kanjena? Angiwuphikisi umbono wakhe, kodwa abantu abangafundiswa into erongo. China is in the east of Africa and not the north, njengoba kushiwo kule video according to yena. Musani ukuchaphaza abantu bakithi. Yekani uma ingekho into eningayisho noma uma umbono ungekacaci. Yekani baprofeti ukuchaphaza isizwe. Ngamagama akhe ke lawo. Uma abantu bekwazi ukugxeka ngalendlela, kusho ukuthi lokho kuyasibonisa ukuthi abantu bazama ukuveza ingathi akuyena umprofeti weqiniso noma akusiyena umprofeti uthunyiwe. Manje ke ningakhohlwa ukuthi njoba bengishile kwasekuqaleni akekho owavuma abaprofeti bakwantu. Naye ubaba Uzwilezwe makusekuphakama ukugxeka kanje bayazi laba basemuva kwayo yonke lento ukuthi angekho vele ozomvuma njengoba engekho owavuma ubaba uCredo Muthwa. Ekushoneni kwakhe namhlanje sekayiqhawe ezweni, kodwa ngenkathi ephila ubaba uCredo Muthwa azange avunywe, azange ahlonishwe. Manje ke babukeli, sifuna ukuyilungisa le ndaba icace nakini, ningadideki, ningabi confused ukuthi umprofeti uprofeti enye into kodwa ngapha kukuvela okunye. Cha, akukho ukudideka lapha. Ngizocela ke manje ukunibonisa njengoba ke isiprofeto sa last week nisibonile, mawubuka lapho imap, masiqale ke imap yakhe lo muntu lo obhalile. Uma uyibheka imap yakhe ithi China is east. Ithi China is east because it's in Asia. Uthi it's east. Kodwa mase sibukisisa kahle niyayibona ke le evelile akuyona imap ukuthi mhlambe yethu, cha, nawe ungazitholela yona. Njengoba ubona kunalento ekuthiwa i-cardinal point, kunalento ekuthiwa i-compass. So niyayibona i-cardinal point lapho ikhombe khona isitshengisa ukuthi iChina is north east. Manje ke ngicela ukubuyela kisiprofeto sika baba. Njengoba nizibonele ubaba make hamba nabantu ahamba nabo uthi kule direction kuthiwa kuse north, uyabuza yini unorth ngesintu. Laba hamba nabo ke baphendule. Manje ke uma mhlambe bengaphendulanga kahle, nikhumbule babukeli, ubaba ungumprofeti. Akuyena umuntu odila nendaba zama direction, akuyena umuntu odila nendaba ze science, akuyena umuntu odila nendaba ze geography. So uma kuthiwa ke la direction abayikhombayo akuyona, nalapho akulona iphuzu lelo. That's not the point. Ipoint lana ithi uma lo muntu ephakamisa ukugxeka ngoba iyacaca ba ukuthi China is northeast, ngoba i-cardinal point mayiqala ngo-north igcine ngo-e, kusho ukuthi iwela noma ikuhlangothi kakhulu lika north. So ipoint lana ayikokujustifya, asizanga uzokhulumela ubaba umprofeti, asilwi namuntu, kodwa ipoint kukunikhulula nani nokubonisa ukuthi manje sekuphakama isifo esindlula ngisho i-coronavirus
igama lalesi sifo kuthiwa umona, ngoba uyabona ukuthi lo mphefumulo ugxile ekuvezeni ingathi umprofeti ungumprofeti wamanga, iziprofeto zakhe azikho accurate, azinaqiniso. Sesibona futhi njengoba ngishilo ukuthi kwakudala uma lesi sigulo sasihlula kinsuku zokhokho bethu simonelane sodwa, nanamhlanje kusho ukuthi ngesilungu history will repeat itself. Uma sizawuqhubeka simonelane, nikhumbule ukuthi umdali makethuma umprofeti umthuma ukuthi azoniguide anikhulule. Manje ke kumele sikhumbule babukeli ukuthi singabantu asifani, singabantu asilingani. Masibalalele labo abathunyiwe, ngoba masibalalela sizawukwazi ukuba nomhlahlandlela uthi ubaba uzwilezwe lesi sigulo sizohla lesi sigulo, izinto zobuyela esimeni, siqhubeke nobomi siphile. Kodwa uma singalaleli labo abathunyiwe kusezoba kubi babukeli. Kodwa masibalalela izinto zizoba ngcono, sikwazi ukuqhubeka nobomi. Ngalawo mazwi ke ngithi umfihlakalo abe nani nemndeni yenu, nibusiseke lapho nikhona. Zulu.